igama nesibongo uMthosi wambonambe eTasenuki. eTasenuki indawo eseduze neMarine Hill buduze nePine Town. Namhlanje ke sithathele lithuba lokuthi sinilethele khona la kaMncwabe omunye futhi umfowethu kuthiwa uMondli Mncwabe. Sifuna ukuthi sibe ne conversation naye because lento umlando ibalekile njalo ngaso sonke isikhathi ke siyafuna ukuthi sikhumbule la siphuma khona ukuze sifike la sikhona sifike kanjani ngale kokuchitha ama upolice amaseko ngithi ke la kwi Tasenuki Ward 14 TV Galaxy sizohlala njalo sikulethela indlela efana nalezi because siyathanda ukuthi lapha eTasenuki Ward 14 abantu abavelele nabanohlonze abahamba indlela ezithize zokuthuthukisa le ward bagcine behlelo bala babonakale nabanye nesizukulwane silandelayo sikwazi ukuthi sikwazile ukuthi sibabone. Mfoka Mncwabe ngiyafisa ukuthi uthathe lethuba lokuthi uzethule sengeke ngathi ukethula kancane ukusibeka esithombeni ukuthi masikhuluma ngobhuti Mondli sikhuluma ngobani. Ngibingelele Mfoka Mbonambe. Yebo. Ngithokoze ukuthola lethuba leli. Empeleni mina nguMondli Mncwabe. Igama lasekhaya uMondli engaqanjwa ugogo wami osashiya emhlabeni. Ngizalwa uDavid uThemba Mncwabe. Beno Makhosi Yonisi Mncwabe. Khona lapha eTasenuki eWard 14. Ngamafuphi Mfoka Mbonambe ke umlando wala ekhaya mkhulu kakhulu ngawo zepolitiki. Yes. Nginomfowethu omdala uMthokozisi engimlamayo bese kuza mina ngingaqala lapho kuMthokozisi ukhona usisi wami omdala udadewethu uNobuhle osashada washadela le eNewcastle eMatadeni washadela noDokotela ngenhlanhla. uMthokozisi Mncwabe ke le ngikhuluma ngawe okuwumfowethu omdala ngilama yena ke mina nguMondli. Ngizothi qaphu nje Mfoka Mbonambe ke ngokwemfundo yami ukuthi ngisukaphi njengoba sengila. Ngaqala amabanga aphansi kwezemfundo lapha egcemeni salapha eWard 14 eTasenuki ebheke kuhle kuseyithwa iBC School. Ngafunda khona amabanga aphansi ngaqhubekela ngaya eClarota isikole esibizwa kuthiwa eMagodfontein. Esasikole sayiMagodfontein angikhulumi ke Mfoka Mbonambe ke eMagodfontein le ingaze namhlanje sifunda ezitezi thina safunda thina eMagodfontein ke le engaphesheya kwakhona ke uthisha omkhulu wakhona kuse uMr Magubane naye osashiya. Yes. May his soul rest in peace. Yilapho ke eMagodfontein ke engaphothula khona ke uform 3 sasibiza ngoform ngalesikhathi ama grade ngafunda uform 3. Yes. Ngaqeda khona ngadlulela eNteke High School Wandengezi. Yes. Uthisha omkhulu wami lapha ya owayebiza uthisha uNgwane. Usaphila namanje. Madoda. Yebo, ngokwazi kwami nangokuzwa kwami engathi usewumhloli wesingi salapha eMlazi. uMr Ngwane. Yes. Ngithe ngisuka khona ngenxa yokuthi ke ngakinobaba omdala. Kahle akusiwo omdala webambonambe wabomkhulu. Yes. Ngoba mina ke isikhathi esiningi ngihlalela ekhaya ngigade ekhaya leli la kaMncwabe. Yes. Unogogo la owayene business. Yes. Ngasasithi ukhuluzana umkhulu. Okay. Yebo sithi ukhuluzana le embombolo endawo ekuzifaya semakhaya phansi lemakhaya inkomokazi. Akho gesi akho manzi. Uma izulu linile ohamba ngenyawo esikoleni. Ngithe ngisuka lapha eNteke
ngayophothula khona kusana 10 khona esikoleni kuthiwa iSibusisiwe High School la ngaphothula khona ke ibanga leshumi ngaqedayo khona sengiqedile khona ke imfundo yami ke le ibanga leshumi ngase ngihlala ekhaya isikhathi nje impela sabasidana umfana wambonami yes ngenxa yamasenti ngoba ubaba wami impela ye wayenemndeni noma wayenezingane impela nje ezishagalombili ha yebo eziphuma nje la kuyena awusuka madoda abafana bebane namantombazane emani ngeshwa ke mfana mbonambi ke sisele manje ke siba thathu manje dadewethu lo oseNewcastle oshade eNewcastle kube umfowethu uMthokozi ke okhona njengamanje bese kuba yimini bonke ke abasekho ke abashiya ke oza kwethu yilokho mfowethu mbonambi engakubeka ngithe sengiqede ibanga leshumi ke ngase ngihlale ekhaya ngenxa yawo amasenti la ngoba amasenti ayengavuki ubaba nje wayinezingane eziningi la ekhaya esingakhumbula ngahlala ke ekhaya ke okusho ukuthi ubaba ke wayezama ephanda ngolimi leli labafana wayephanda yes ubaba uthe uma ezama wase akha ibhizinisi elikhulu lapha ya ekhaya ngicabanga ukuthi lahleli khona njengamanje Mbonambi yes wakha ibhizinisi elikhulu lapha ya exhaswe inkampani kuthiwa KFC wathola uxhaso khona ilandawo ubaba wayivula khona ethola uxhaso KFC lapho ke wathi ke uma evula wathi ke wathola ilicense ke yokuthi adayise lokutshwala obuke bamadoda besizulu yes okuthiwa umqombothi yes ube ikali usho ngenye indlela kwabosomabhizinisi bokuqala ibona bokuqala usomabhizinisi awuba ehambisana nobabumbani awusuka madoda yebo baba nobabungcobo mlando yebo mlando usho ukuthi ke ubaba lona ke aphinde futhi abe ne tech shop lapha ya ezansi estation eDasenhoek la tech shop le yake ibesithathwa yithina ke sinawo mfuthu omdala uMthokozi sayiphusha ke sirana ke la tech shop ke impela nje ibhizi ngoba phela izona ama tech shop madala leyo ngoba asendaweni ngoba phela isikhathi esiningi phela kwagcula legenge lena esasibiza ukuthi abesuthu yebo hayi impela yayibhizi impela iphusha isivulekileyo lebhizinisi enkulu ekhaya lana ke lahleli khona njengamanje ke ayaphuma nje impela kudayiswa lo utshwala lobu bezikali ubhokweni semthethweni awusuka madoda ukuhamba ngesikhathi kushintsha kwezinto bambonambi yebo ubaba wami ke wase ashiya emhlabeni uma eshiya emhlabeni ubaba wami washiya ngo1997 uma ngaphosisi ya 1997 eshiya emhlabeni ukushiya kwethu sashiya nomama kanye nazi ingane zethu ezinye zazo zazingakashoni nami ngikhona lapha okusho ukuthi ke sathi mesicabanga sijula sihlele kumndeni ethi umama wethu wathi hayi bantanami lo msebenzi wababuye ngicabanga ukuthi nguthathe manje ke nguqashise ngoba impela amandla ngeke ngibe nawo mina ukuphusha lo msebenzi sathi hayi mama ake sizameni sibone senze njani mfowethu Mbonambi ke ngesibindi engaba naso ke nami ke ngathi hayi ma ngiyacela ukuthi ke ngumele mina nomsebenzi ngoba mfowethu Mbonambi ukukhula kwami ke ngikhulume emajaldini zonke emajaldini yes sisebenza emajaldini la ePhindana yebo endaweni ekuthiwa iseAshley yebo hayi ngawubamba nomsebenzi mfowethu Mbonambi ngawubamba uthe sengijula sengibuka ngase ngiyawconvector ngawushintsha ngesitayile sanamanje ngenza ilicense awusuka ngenza incwadi zokuthi manje kube yini ke ngisahlala phansi futhi nomndeni nabo umama uthi wema iliphi igama mhlambe elingaba kahle hle endaweni uma ubheka indawo isimo sendawo la mhlambe ke umphakathi ungaheheya khona sasezivumela ukuthi hayi akube iDasenhoek likhwa restaurant awusuka madoda ayina ngempela ke sabhala incwadi saphuthuma lencwadi koMaritzburg kwabuya yonke into yabuya hayi yaphasa
njengoba kunamhlanje iyaphasa ke ngalosikhathi ke le building leli isakhiwo lesike sashintsha sabe ke iDasenhoek Liquor Restaurant. Uthe kusuka lapho ke ngasibamba lokho ke mfowambonana lesakhiwo kuzobe namhlanje. Yes, njengoba sesivuthwe kanje. Abantu abaningi bazi ukuthi sebar kaMncwabe. Ya nami ngaza njalo. Uma uthi ufuna tavern kaMncwabe bathi hayi asikwazi lapho bathi sebar. Hayi ngayibamba ke lo msebenzi ke kuzobe namhlanje ke ngiphethe wona kumanje mfowambonana. Okusho ukuthi mfowambonana ke ngokwazi nami ngancela kakhulu ulwazi kubaba wami esaphila ngoba ngifunde ukushayela imoto nje ngifunda ngemoto zala ekhaya yonke into ngiyenza ngibuwela kubaba wami usho ngathi ngayindlela ngathi ubaba wami ke waye role model wangifundisa kahle ubaba wami kuyo yonke into ayenza wasikiphethi yebo hayi kusho ukuthi ke iyangena egazini lento kumina ibusiness kuthe kusenjalo mfowambonami ke kwasefika isikhathi ukuthi hayi engathithi manje ke kufanele ngiqhubeke nemfundo yami ngoba ngeke ngigxila kakhulu ebusiness ngoba phela nginalo certificate engasiphasa kwa standard 10 matric yebo kuthe kusenjalo ke ngase ngiabhela ngathanda kunento eyayimina nje ngisafunda isikole yokuthisha awusuka madoda ngoba ngangibuka nje esikoleni ngibuka othisha esikoleni ngihala yabona ukhala yabona abenza ngayo ngithi mina hayi lo msebenzi ngathi ke ubona umsebenzi omuhle lona ke wangena egazini ngawubona hayi lo msebenzi ngiyawujabulela ngawuthanda mase ngibona okusho ukuthi ke mina ke mfowambonami ngoba umthokozi wayesafunda ongoye ngosikhathi mina ngile emadadeni sibuyilene kuthi kwase university nangise college baphuza bona ukuvula ke thina sheshe sivula okusho ukuthi bona ke uma besahleli ke ba joina ke inhlangano kuthiwa idayo khona idayo yes wakhuluma igama empela engakhula iDasenhoek Youth Organization kuthiwa idayo ngamagama aphelele okusho lapha babe umthokozi sekhaya impela nje waye forefront wayephambili impela engikhumbula kahle ukuthi ke wayenoqiniso manje mangababala nje naye sashiya may his soul rest in peace ibona bephambili abazi baboshwa babefika lapha ekhaya ke impela nje ke babengakhethi mfowambonana besibhanqa ngabhandeli sonke ilapho kwavuka ukuthi hayi ngeke engathi kahleli kahle kule ndawo onje emhlabeni ukuthi naka amabhunu ehlukumeza ilapho ke mfowambonambi ke esa joina khona ke le dayo lena ke silandela khona nathi kodwa ke singona ama leaders ngoba ama leaders abaholi kwakuyibona omthokozi umthokozi ke no Bheki Mfeka lo osashiya la emhlabeni baningi ke no Bhuti Phefeni lo lapha ngawo country yes so ke thina silandela ke siyi members hayi inhlangano leyo uthe kusenjalo webambonambi kukunobamncane wami ohlala eClarota wathi webafani bami ngiyabona ukuthi hayi impela niyahlukumezeka njengoba sihleli la sonke siyahlukumezeka waqhamuka ne-idea noma umbono engathithi ke sikhuluma naye wayesebenza ePinetown ubaba wami lapha eneFM eCathulo sathi mesikhuluma nobabumncane wathi babumncane hayi unaye ukuxhumana nabantu bakoMashu khona usise kuthiwa uMakhosi okaMashu yes okusho ke wayewelisa abantu becross border hayi sibonga phela manje sihleli kanzima la siyafuneka la ngaphakathi kakhulukazi ubhongozo okuyinomfowethu lo ehlala umthokozi yes manje ukuthi mebefika lana ke abakhethi bavela bathathe zoti yebo hayi vele sibaleke wabaleka yaqala nomthokozi ngoba wayefuna high and low wahamba ngalandela ngemuva nami ke sa cross border bahamba umthokozi ukhona umfowethu waseClarota omunye bahamba ke baya kuphi ke eLusaka isezandla eLusaka chief into bengaka leyo ndawo ke ngaleyo nkathi kwama headquarters eANC hayi nami ke emva kwabo ngalandela ke nami salandela ke ngoba ngikhumbula kahle mina ngahamba nomfowethu lo okuthiwa umzi wakhe waNgcobo sasinaye ke sihamba nomunye wangala kaMbanjwa esihamba naye
salandela mfowabo Mbonambi asina passport sathathwa itekisi negenge kaMashu naseLamonti uSisimakhosi yena umuntu owayebhizi welisa abantu ke saqhamula ubusuku siyakhona le asingelanga iborder eSwaziland sashiwa itekisi before iborder sangena emahlathini cabanga mzimba weBambonambi ukube nje sadliwa amabhubesi angazi ukuthi sanqamula intathakusa sophumela ngale sathi mesifika sisowela iborder savinjwa futhi singathi siyaboshwa la bathiwa wemadoda njoba ninqamula lana senifike egcineni niyamthethweni sachaza bathiwa ake lana ke siyanibonga kusho ukuthi ile genge lena esengceleni lapha basibe sibuza bathi siyaphi sabachaza hayi thina siqhamuka endaweni ethize mala elekhuzeni eThekwini siyawela siya eLusaka siya ngaphesheya bathi bona hayi ngeke madoda basibe sibuza into eziningi basibuza ke engathi kwakunemibuzo ebuzwayo sayibuza iphendule besibuza ngo-ANC sabachazela hayi sathi hayi ANC siyawazi sabachazela yonke into basibethi ke hayi ke ake nihlaleni lana-ke sahamba ke wona seliphakeme ilanga sawela sangaphesheya bese ngaphesheya silindwe i-truck enkulu salayishwa khona-ke sahamba ke saya enkambini eLusaka yabo safike sahlala khona lapha eLusaka ke mesifika khona sifika khona Bambonambi singakafika eLusaka sawele eSwazini wona phuma eSwazini eSwazini sophuna funa khona sijoyine khona sithethwa abanye siqhubekele sekuphika manje sesiya khona eLusaka ngoba sathathwa iBhanoyi engathi ke kwavese kusethiwe kwazi khona abantu abazayo baqhamuka la eThekwini kusho ukuthi umuntu owayebhizi ngalomcimbi ukuthi abantu lesisi uMakhosi engathi sasilindelwe ke athathawa indiza mshini leya yosicaba ba eLusaka safika khona sidiwa i-truck yakhona ke i-truck ilo la khona la sithatha siba khona enkambini sihlala khona enkambini lapho sasidlula kahle kahle wena Bambonambi ngoba injongo ethi sifuna ukuyofunda ngoba sasiphophela nje imfundo ukufuna ngathi ke imfundo ngoba sila siyaphazamiseka kufunde kahle la sithi sesikoleni siyahlala emakhaya nanka amasosha ayangena esebusuku akuhambeki ebusuku akwenzeki lutho nje yabona nje sahamba ke hayi sahlala khona lapha ke sithe sahleli khona lapha eLusaka baBambonambi kanti uzophuma ubaba ejele ubaba uMandela sasisabizwa ukuthi hayi wemadoda engathi nabizwe emakhaya wonke umuntu manje akabuyele emuva eSouth Africa nonke niyafuneka manje ekhaya ezantsi le sathi manje madoda kanjani bahlumeza kangaka hlumeza kangaka athina yabona sathi ugologoloza bathi hayi niyafuneka ezantsi hayi kwasebuza la bathiwa njoba benithi nizalana ke anishoni ke benizokwenzani sichaze ukuthi hayi thina ke unani wena ufundeni wena unani nokwe-trade yonako nje wena ke uthi ke wenzani na bathiwa hayi ke konke lokho nokuthola uma siningale ekhaya hayi sabuya kwasathatha iBhanoyi futhi eLusaka into esakuza nje kuseni wasafika lapha okusakuthiwa iYoung Smart Airport ngikhumbula iYoung Smart Airport sehla khona lapha esikhumeni sezindiza lapha ke sahlala khona sahlala 2 days khona masuka khona ke sabhalisa khona ukuthi asibanibani kanjalo sabuya okusima sibuya khona ke umuntu nomuntu oyebhalisa uthi wena unani unasiphi i-certificate hayi wena uno standard 10 wena unasiphi certificate asho umoya kanjalo basethwa lalana ke abantu ke esobasiza lana ke yilabantu ke abafuna ukuyofunda ngoba abaningi bathi bayofunda le okusho ukuthi ke njengamanje ke sizonikeza ikole sinikeze imfundaze yilapho athola imfundaze wombambonana lapho sengibuyile ekhaya ke ngathola ucingo kuthiwa hayi uMncwabe Mondli Christian uyafuneka e-University of Transkei eUnity Mthatha bathiwa isona sikoleka eyofunda kusona hayi ngithemba ngifika khona hawu ise-university imfundo ephakeme athi naku umhlolo emadoda hayi ila ngahlala khona-ke Mr. Mbonambi Mthatha-ke kusaphethe ubaba lo Njengele uLomisi
usho ukuthi ke sahlala ngaphansi kwakhe ke indawo yakhona ke sifundiswa yena ku ANC usho ngendlela ku ANC ukhokha yonke zonke indleko webambonambi imali yokusuka eThekwini uya le eTranskei imali yokubuya uze ekhaya imali yokuhlala ehostel lapha esikoleni imali yokudla imali yokufunda imali yencwadi konke nje wazi waphela iminyaka emithi ewu4 ngafunda hayi ngathola iziquko zokuthishana njengoba ngikhuluma manje ngokuthi manje ke one BA in education awusona to a Bachelor of Arts in Education kasho kanjalo Mr Mbonambi ngeke ngaqeda ke lapha iziqu zami ke zokuthishela iminyaka emine 4 years lapho ngisafunda baba Mbonambi ilapho unyaka lokwafa khona okwashona khona ubaba unobhala jikelele we-SCP uChrisani yes lapho sathuka sahambela emhlanje ngangikhona lapha esikoleni hayi kwabamuncu kwabamuncu isikole sonke ngoba la ndawo impela nje oyindawo yepolitiki la futhi wakhona la ngifike khona ngoba iqhaza engalibamba bambonami lapha esikoleni ke unyaka wesibili ngajoyina umbutho wengane zesikole kuthiwa iSASCO ke ngabe imember yakhona ushuthi ke mina ngabe imember yakhona uSASCO lapho ke ngase ngikhethe ikomiti elikhulu ngiphathwe inhlangano nabafundi ushuthi ke mina ngangisela nobhala weSASCO ngendlela ukuthi ngangiphambili kakhulu ngepolitiki so ngangiraise ama questions into eyiningi ngang-open kuzona okusho ukuthi ke lapha eTranskei kwakunento ekuthiwa iPAC yayidlangile kakhulu kwakufike kube ANC kube sikube iPAC la ngaphakathi esikoleni ecampusini kunenhlangano futhi abafundi ezingane kuthiwa iPhaso kunombangwana khona iSASCO eyayichuma kakhulu ku-ANC bese kube iPhaso ichuma kakhulu ku-PAC mina ngangihamba noSASCO ngilunga la SASCO futhi kusesigungwini sakaSASCO ngusela nobhala wakhona kusho ukuthi lapha ngaqeda imfundo yami ephakemeke lapha bambonami ke ngase ngiyabuya ngingakabuyi ke bambonambi lapha eTranskei esikoleni kwenze kumhlola bombonambi mhlawumbe uzokhumbula mokhumbula kahle amasosha ebhisho edubula abantu bemasha peaceful march lapho khona abantu abala plus minus 32 ngisemncane ngaleso sikhathi kwafa abantu aba 32 ebhisho lapho kwabe isibhicongo webambonambi ubaba wayephethe khona ubrigadier Opaqoza yebo wadubula abantu bemashela peaceful lapha ebhisho lapho bambonambi ke uyathola isimanga ukuthi lo mngcwabo loyo siSASCO sa organize kuleni iTransport sahamba sakhona safika qatha umngcwabeni awungabona kulele nje uyatha amabhokisi umngcwabo kwakuyimass kuthiwa imass funeral ayikhona lapha ebhisho safika khona ke hayi safika inkokheli ngoba ngikhumbula kahle umuntu esakhuluma naye sasinaye nje sibuza imibuzo nabantu bakhona ke bakhona eTranskei nabo Sky yonke all over nje babefikile beze kule mngcwabo sikhuluma nobani uChrisani ubaba Chrisani engakasho engasho ngosikhathi ushuke mhlambe dutshula lapha ebhisho engakasho ubaba Chrisani ngoba wayekhona naye umongameli wona kulo march la kwayekhona ila khona phela wayezewe kuthiwa efundisa ukuthi akakrole ithiwa akakrole ubaba uRamaphosa comrade Ramaphosa no baba uRoni Kasri hayi ke safike emgcobeni lapha ke kwakumuncu isimo simuncu 32 abantu comrades abamnyama abadutshula abashona sasikhona lo mngcobo ebhisho ke hayi ke sakhuluma sa addresswa comrade Chrisani wathi hayi imoya phansi asingaphimiseni ukubi hayi sabuya sa esikoleni kodwa uChrisani wesohlangothini leSACP uChrisani wayeSACP Communist Party nobhale Communist Party so wathi wasiyala wathi hayi asingaphimiseni okubi ngokubi ke asiye kanjalo ukubona kubahola abaphezulu kwaba into enjalo
hayi ke kusho ukuthi ke ngaze ngaqeda ukufunda esikoleni ke isimo nje sinjalo nakhona ipolitiki ayidlumunyu ngaphakathi ekuzeni ekampasini yeah usho bambonambi ke mina ke isikhathi esiningi ke ngingasho ngithi ke iqhaza ngilibamba uma ngikhona ngala eWard 14 endaweni yethu uma ngoba isikhathi esiningi ngangiyise esikoleni ngifunda yes okusho ukuthi izinto eziningi mina ngangizenza mina uma kuthiwa ngibuyile ngila ngaphakathi eWard 14 oh yeah